Hey Mbuli, uyishiyile baba. Eyokugula ingcono. Eyokufa ngcwatshwe kuthiwa usebolile ingcono. Lamathambo asengaphila na? Mbuli, ngifuna ukuthi ukugula kubonakala kungcuba ngcono, ubekwa izandla aphile, oshonile kakangcwatshwa uyamvusa, usengcwatshiwe bathi osisi ulate usebolile. Siyakubona ke futhi ukubola lamathambo akusazwa negama lokuthi ubani. Hezekiya profeta phezu kwalamathambo, sekungamathambo manje, akusekho nyama, ahlakazekile, idolo lile, inqina lile, ikhanda lile. Mbuli, lokhu kwase kwasethuneni kalaza kusene order, umzimba uphelele. Hayibo. Yesu. Jesus. Ooh. Lamathambo angaphila na? Akwaziwa mngaki iminyaka, akulula umuntu abole aze afike lapho kuthiwa sekungamathambo. Yayisimide kakhulu iminyaka. Kwathiwa profeta Mbuli, njengoba uze lapho Lundi, awuzile kuLazaro ofile kodwa uze emathanjeni omile. Lamathambo uthi angazi inkosi, wena uyazi. Uthi profeta phezu kwawo lamathambo. Uthi mathambo awamile, zwanini izwi likaJehova, ngoba amathambo awazuvuswa umbuli, azovuswa yizwi eliphuma kumbuli. Athi amathambo, ningezwe izwi lami ngoba ngeke nivuke, zwanini izwi.